Dide. Sikot, Yebo. niyaphila? Siyaphila wena njani Nkosi yami? Siyaphila Commander. Hey uyazi nginolaka namhlanje. Futhi ngifuna ukuthi ngilehlise. Benginayo umhlongo emini. Kule life ka Sokhulu. Bengikhuluma ngeright, ngine energy, nginomlilo. Kodwa ke nginama call angenile. Kunomuntu nje ovele wafaka ilentoza yami, igama lami nanamba yami ku TikTok. Hey, manje ngisengcupheni kakhulu. Hawu kahleni. Ene manje kungena kungama private calls. Angikwazi ukuthi ngitrace lama calls. Mntaka baba. So increase security la endlini nonkosikazi nabantwana, kodwa ke angazi ukuthi ngisecured kangakanani bafowethu. Ngikhulumile kahle, benginamandla emini because ngithole 3 calls izolo benthreatenisha. Ngathola 2 calls after I think it was 4 o'clock mhlongo besine life ka Sokhulu that time. Yeah. Sengithole 2 or 3. Hey. So niyayibona ukuthi lento kuba ingozi. Angazi ukuthi sizoyincaba kanjani singamacabani, ngoba ngedwa mina la eKempton Park, abekho abanye. Ene umkhambo wakhona uhamba ngendlela yokuthi sibonile futhi nenamba yakho siyayazi nokuthi uhlala kuphi. Ene ngithi activateile i location yami ku TikTok, ilive yami. Lokho ngizokusho ukuthi angisabi. Mabeze befuna ukuza Sokhulu, Maphumulo, ahlaleni kulento le esifuna ukuyilwela. Baningi abantu bashona bafa for lenkululeko esinayo namhlanje. If bakhona, ngoba bakhona vele anyway, bahlale bekhona. If balalele, ngiyobaphendula ngempendulo yodwa. Simbewu. Mhlongo ngizwile mina mangikhuluma. Simbewu, satshalwa. Ena futhi angikhulumi kabi ngamaPedi nabeSuthu namanye ama culture. Thina singamaZulu sazalelwa empini. So lokho silwa lempi until sithola inkululeko lesifunayo. Mabangilwise kulungile, kodwa ke ngiyazi ukuthi noma ngashona kusasa noma ngibulalwe kusasa, nginawo ama comrade wami azonanekela abantwana nonkosikazi. Lento kaKhumalo ngishilo nasemini ukuthi umsholozi uncamalala ngezikhathi zakhe ngo-2016, 2017, 2015 waye restructure ayikho nja. Ene i-restructuring yakhe bechaza khona vele ukuthi abantu abayenza umsebenzi wabo. So thina manje uma sithola ama skills athile sikhula sibona ukuthi no singakwazi ukuthi senze ukuthi MK iphile ngendlela ethile ye-media, bona bafuna ukuthi basibudale for yona. Ngeke kwenzeke. Uma kwenzeka ke bafowethu, siyazi ukuthi kusasa inkululeko yethu siyithole nje vele ngegazi. Mhlongo masiceda ukukhuluma ngawuma 3 o'clock 4 o'clock ngicela bengithi mina futhi bengithatha umntwana esikolweni, kungene enye call nayo ithi private, ithi Ntuli Mphemba, siyazi ukuthi kuphi. Ngavele azange ngisaya kwenye indawo, ngavele nje ngashona ecomplexini nomntana.
since ngihleli namanje ngisevarandeni ngihleli and ngikhumbula kahle uMaphumulo ekhuluma, I think it was last year late, ekhuluma ngendaba angeke ngikhuluma igama ke umphathi wamaphoyisa. Is the same syndicate. Sengisenkingeni Maphumulo, sengisenkingeni Mhlomo, kodwa sabi lutho. Wemphemba, yazi I'm trying to figure out ukuthi isuswa yini le ndaba izifike la uyazi ngicabanga ukuthi ilama video engiwafakayo akamsholozi wokufundisa abantu ukuthi ngisho abantu abaningi abamnyama bacabanga ukuthi umsholozi wadla imali. So kulama video engifundisayo abantu is based on azange athathe imali yabantu abanzundu. And then izolo kunomlisa ngizokuthumelela yona wena Maphumulo i-screenshot sakhona. Kunala kunomlisa olentozile and then wafaka amagama wethu elakwale angilibonanga kodwa elami ngilibonile elokethi at this #that uyangithola ukuthi ngithini. So I think lo mlisa lo akusiyena uMK, angicabanga ukuthi MK. So and then mhlambe abantu bathathe igama lelo lapho bayongena kuphi ku account yami babona ukuthi hayi lo doti lo ithi simngene, kodwa ke ngeke balunga. So kahle you have touched the nerve of the bigger syndicate. Kahle kunala nginyathele khona labantu bangafuni ukuthi abantu bazi iqiniso ngoNcamalala, ngoba solokhu ngifundisa abantu ngoNcamalala ukuthi lento abantu abayikhulumayo nemedia ku account yami akusilona iqiniso. Iqiniso yileli, solokhu ngiyenza ama research ngayo. So mina nawe Maphumulo siyafana kodwa ke angisabi into engithusile nje ukuthi le call engene after i-meeting yethu namhlanje nabo Mhlongo ile ngithusile ukuthi siyakwazi siyabona nokuthi uhamba kuphi. Ngavela ngadonsa ngazendlini ngangena complexini ngavala igate. Yo, guys, I think ngisasho ukuthi yabona, one of the things I was saying la Mphembo ukuthi let's talk about strategies ukuthi how do we diffuse the enemy without actually character assassinating somebody when challenges are imposed on us as abantu or as an organization. Right now we need to talk about our strategies, how to diffuse this. And one of the things I was saying, call it half a month because ngomhla ka-17 ama-diplomats ayaqala ukuvota. Iy'mbokodo zisazoza ingane zakwethu. Yabo? Iy'mbokodo zisazoza, but at the same time abantu baye bafune, yabona umuntu uma umuntu efuna ukukususa nowadays, mayefuna ukukususa akaqale lokho ekufonela ekuthuse ekuthini yabo. Labo bantu they just wanna ukuthi nje bayabona ukuthi wena uthinta lawo ongafanele uthinte khona yabo. So it's part of an intimidation because at the end of the day yabona namhlanje kuke kwaba khona isimo la othola ukuthi kuthiwa kagogo sekwaphenduka i-organization eney'nkabi because of ama-killings ade bakhona within the organization yamakhansela yabo. So-ke engikushoyo ukuthi if ukuthi ngempela khona into inhloso abanayo, hayi angiboni yabo.
So ungapheli amandla. Every struggle has its casualties, and I don't think you're one of them right now. Yabo? Nakho At the end of the day, thina kuphela, let's formulate a strategy ukuthi how do we defuse the enemy from coming on all angles kuthina. Singakhulumi ngosekwenzekile ukuthi kwenzekeni ubani wenzeni, nasafuna ukuzwa lokho. Sifanele siqhamuke nestrategy la ukuthi how do we defuse the enemy. Yabo? Kungakho wena Maphumulo bengikhuluma last week nabo Mhlongo ngithi mine, because I'm an auditor by profession, yini esingayenza sikwazi ukuthi sikhiphe isystem kaMsholozi iyonke nje ku-government bangakwazi ukuthi bamtrack. Luyababa ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke ngaze ngimfele. Sikhiphe yonke bangakwazi ukuthi babone noma estarta imoto or ibodyguard yakuphi, bangaboni lutho, nathi bangasiboni eyiphi system. Bengikhuluma nabo vele abomhlongo last week ngithi I'm an auditor by profession, kodwa ke angikwazi ukufinyelela kule level le government. Uyayibona? So it's a problem to me uma seyifika namhlanje kimi, uma ifike kumsholozi kathathu, mina ngingane kumsholozi, nawe Maphumulo ifikile kuwe kathathu. So kuba inkinga uma ifika kithi singane sicala lo mkhankaso sifuna ukuwenza ukuthi abantu bakholwe nokuthi bahambe nathi, singenalo ulwazi kugogo ukuthi isystem abayiranayo heyiphi, ukuthi ifone call ayibambayo bayayimamela na, imoto mayihamba ibanjwa ubani, zonke lezo zinto kumele singene deep kuzo. Njengoba ngisho ukuthi namhlanje le call engithole after ukuthi ngipick up umntwana, and I think Umhlongo ngizwile mangikhuluma ngithi yazini ngicela ukuthi ngithathe umntwana esikolweni, angikho safe, ngiyakhuluma nje kodwa ke ngiyaphawula. Hayi ngizwile ngoba ngingathola leyo call. yakho mana ngizwile ushila impela. Wazi ukuthini bafethu, into engayisho nje Mphemba, so that you'll be on the safe side. What I've discovered ukuthi njengabantu mina lenhlangano ke le ngiyaye ngiyibize ngaleli lami igama, ngifuni nina ni-interprete nisho ngale ndlela eniyazi ngayo. Yabona igenge le esebenzela uSiya iyakwazi ukudonsa information, idonsa noma iyiphi information, but ama-calls abakwazi ukwadonsa ka-WhatsApp, yabo, but sebethole i-strategy sokwazi ukudonsa ama-messages ka-WhatsApp. So wayekeni bafethu ama-direct calls, yabo, ma-comrades nje yeke indaba ka-direct call ukuthi niyafonelana seniqephuza iy'ndaba ey'serious ku-direct call, because when you are touching a nerve and labantu ngendlela bakasiya abenza ngayo, into abayenzayo ukuthi baba namagama lawa abawazi ukuthi make apop up kwi-conversation ayaba-alert, abayi-alert kubona, yabo. So ke phumani ku-direct call, shayani ulentoza manje, shayani ama-WhatsApp call, yabo. Akhona amanye ama-app okwaziyo ukuthi uwasebenzise futhi, angeke ngiyidalule la, yabo. Kodwa kungani Maphumulo besilwisela ilizwe lethu, besilwisela umholi wethu ekufanele ukuthi simbeke eParliament, sikwazi ukuthi siwine back izwe lethu, sichange i-constitution. Wena uhlakaniphe kakhulu Maphumulo, kungani besilwisela lokhu esinakho ekusele kancane? Usalelwe nje 2 years or 3 years umsholozi uNcamalala,
ukuthi asifundise lokho kusele asenakho emathanjweni wakhe ukuthi before ngizohamba emhlabeni ke uma kwenzeka lokho ukuthi ngiyahamba nginifundisile abantwana bami ninsu